We baba, yini ndaba wena uhlezi uphuzana notshwala? Angabe unakekela umuzi wakho. Unakekela ikhaya lakho. Ungobuza kanjani umbuzo osangene kanje? Mangibuza kanjani lo mbuzo lo ngoba uyazi ukuthi imbuzo ayibuzani. Wena mele uhloniphe. Uhloniphe umuzi wala ekhaya. Uhloniphe nabantu bazokuthatha kanjani emphakathini. Nangu nokhwezi ingane emncane. Uzokuthatha kanjani mayekubona uphuza phambi kwakhe. Angize kuzwa ngawe wena yazi? Yes. Angize kuzwa ngawe wena. Ngiyaxolisa ingakho ngihlezi ngikushaya. Ingakho ngihlezi ngikushaya. Bengaqondile ukuhlupha. Uyangidelela wena. Awuhloniphi. Ngiyaxolisa bakho bengaqondile. Ngizokushaya. Ngizokushaya. Baba ngiyakele ngiyacela baba ngiyacela ngiyakumalo. Mina indoda la. Ngeke ngizwe ngawe wena. Wekhwesi, hamba umbekele ijacket ekamelweni. Mangibuye ngifuna upheka inyama. Ngifuna ukudla inyama namhlanje. Ngiyabuya, ngisayothenga utshwala. Hey. Oi, papete. Acabou. Ngisuka lapha endlini mfethu engiphethela umfazi mfethu yo aze ngamshaya and hey ngeke ngitshele umfazi mina ngeke emzini kababa ngeke tshela ukuthi ngenze njani ngidonswa ngekhaya besibuda bro wenze kahle kwamshaya ingakho nami ngakhetha ukushiya phansi ngishaya nje bravo brasibuda ungalokhu manje uthi ngithathele isitulo bravo uzohlala phansi yabo okay bwana Nice things, bro. Ish, mfethu. Yabona mfethu. Indaba ukuthi ngenze izinto abantu umuntu ngiyaphakela nomdlwana wakhe lapha kodwa still like ngizongitshela ukuthi ngenze Sungaziwenza kanje isiboni. kanje. Mshaye umfazi ngempela. Yeah, mshaye. Isiboni. Yo, lo muntu nomndeni nabantwana. Uyasidinga isibhaxo wona. Isiboni. Sure. Siboni acela ukubhekisa nje ngekhaya isiboni. Sure. Mina nawe ngiphila nawe yazi. Yeah. Kahle. Siboni. Yabona uma ngabusha umfazi. Uyabona. Uyakwazi nawe. Uyakwazi. Lo muntu uhleze ekubhekela ekwashela siboni ukwenzela yonke into. And futhi yabona mesiphuza kanje siboni singaphekisanga ngeqiniso nesipha ngesiboni tshela. Ngenze wena hamba ngekhaya umama ufuna ukukhuluma naye uhlala naye phansi futhi kumele siqale siyiyeke le nto iyabheka mina ngisaphuza la ngesikole ngiyakuzwa ngiyibona le nto yabona lo muntu umshadile so wasahlukana kusho ukuthi sazomela ukuthi sihlukanise kanjani yabona zonke izinto zakho wena usalungile njani nginalutho wayicabangisise kahle yabona ulebo ngoba bekutshela nje lokho kutshela ukufaka ehlathini nje umdivozile umkakhe unani siphuza nawe utshwala hlezi siphuza hayi sibodo alright nawe ufuna ukuba kanjani ish mfethu hayi ngiyabona le nto isho alright angcono sibuza so ngayithenga iBA1 ufuna kodwa mina ngathi ufuna ukuphuza ufuna ukuphuza kuzomela ngihambe ngiyobona umfazi sikhohle ya mfethu wena uqinisile mfethu yo
ngiyibona le nto oyishoyo. Yani. Kuzomela ngibuyele endlini ngiyokhuluma nomama. Yabo?